uJesu Kristu inkosi Baba. Jesu Kristu inkosi, ngizocela into ethelelo kakhulu Baba. Ngiyacela inkosi uJesu ingithethelele kakhulu mayelana ney'nkonzo. Iy'nkonzo bengiyilalela Baba, kwesinye isikhathi ngiyilalela ngiyibhizi ngezi zitsha. Kungave kuwukuthi isikhathi ngisuke ngizosithola, mhlawumbe ngithi ayothi ngithi ngibe ngilalela inkonzo, mhlawumbe ngiyiphandle engadini ngicutha nje ukhula, ngizobe ngivula inkonzo ngiyilalele, ngasihamba nabazalwane senkonzweni emotweni, ngizosuke ngivule nje inkonzo. Ngizocela kakhulu into ethelelo kuNkulunkulu Baba, ngiyaxolisa ngokungathobeki. Kwesinye isikhathi ngingalaleli, kwesinye isikhathi ngibe bhizi ngingalaleli nje ngingamniki uNkulunkulu Baba isikhathi. Ngizoyicela into ethelelo, ngiyayicela into ethelelo kakhulu, ngiyaxolisa kakhulu. Isikhathi nje ngikwazi ukwenza okunye, ngiy'nike isikhathi sokunye, kodwa nje sey'nkonzo ngithi ningangilalela inkonzo, mhlawumbe ngiyilalelise ngithi hhayi ngizoyilalela sengiyolala. Kwesinye isikhathi ngithi ngisayilalele sengiyolala, ngizumeke. Ngizocela uNkulunkulu Baba ngithethelele, ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyacela into ethelelo, Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyacela kuba uNkulunkulu angithethelele ukona kwami nobaba umfostoli angikhulekela ngixolele. Ngisanda kufika lapha entabeni kade yokubonelelwa. Ngangisebenza ngilale inkonzo. Ngisemkhosini. Ngicutha ubhontshisi. Ngisemkhosini. Lalela inkonzo. Lalela inkonzo ngisempedeni nobufakazi ngisempedeni. Ngona kakhulu uNkulunkulu wethu. Ngicela ukuba ungihawukele angithethelele kuba bonke. Nawe mfosoli ungixolele ungikhulekele futhi. Ngoba ngona kakhulu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi Baba, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba, ngiyabingelela nawumama apostoli. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngidlulisa ukuyithoba okukhulu. Ngizoxolisa Baba. Ukuchaza akusezukusiza, isono siyisono, ngonile. Ngithumele igama elithi uJesu Kristu inkosi ngosuku olungafanele. Ngiyaxolisa kakhulu Baba, ngiyayithoba, ngiyaxolisa. Sengivumile isitha sangisebenzisa ukuba sishaya umsebenzi wenkosi uJesu. Ngiyaxolisa kakhulu Baba, ngiyaxolisa. Ngonile, sekukhulunywe kakhulu. Baba ngiyaxolisa, ngiyacela Baba ngixolele, nenkosi uJesu ngixolele. Ngiyaxolisa Baba, ngiyaxolisa. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabingelela egameni kaJesu ngithi uJesu Kristu inkosi. Cela Baba ukuxolisa kakhulu. Ngaletha imeseji ngoLwesihlanu ngelanga okungasilona okulethwa ngalama meseji. Bengicela usami ukuxolisa kakhulu kuba uNkulunkulu. Ngiyacela ukuxolisa nakuwe Baba ngaleso senzo. Ngoba kuhlale ukhuluma ngakho ukuthi singasendi ngoLwesihlanu. Kwenzeka nje iphutha elikhulu. Ngiyacela ukuxolisa kakhulu nakubazalwane bonke aboNkulunkulu nakuye Baba. Ngicela nje uxolo impela kakhulu. Kwenzeka nje iphutha. Ngiyaxolisa uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba ngiyabingelela mama egameni lenkosi yethu uJesu Kristu.
Kepha ngifaka leli thanda ukuxolisa kakhulu. Kwenzekile kungene i-emoji egruphini. Ngiyaxolisa ubaba bengakaboni, kodwa ngiyaxolisa ngoba khona umzalwane oyedwa ongifakelile wathi angisuse i-emoji. Ngixolisa impela kakhulu, kwenzeke iphutha mina ngumzalwane esengazi esengizwile kakhulu ekhalisa ukuthi uNkulunkulu akawafuni ama-emoji. Ngixolisa nakubaba uNkulunkulu konke okwenzekile. Kwenzeke ngendlela engebe ngayiqondi, kodwa-ke ngiyathemba ukuthi uNkulunkulu uzongixolela. Amen. UJesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela ubaba nomama nabo bonke abazalwane ekhaya lethu. Baba, nginokuzisola nami. Ubaba uyasho ukuthi khona abaqiniselayo nje, bathulile bona bafuna ukuxolisa. Yimina lo omunye ongafuni ukuxolisa. Baba, ngizoxolisa namhlanje. Baba, ngaletha ubufakazi beqa ku-3 minutes. Ngiyaxolisa kakhulu baba. Ngaphinde ngelinye ilanga ngafaka i-emoji, wangitshela umzalwane ukuthi ufake i-emoji. Ngathi iphi lo emoji ngingayiboni baba. Ngiyaxolisa kakhulu kulowo mzalwane. Ngixolise kubo bonke abazalwane abangitshela ukuthi ngifake i-emoji mina ngingayiboni. Ngiyaxolisa kakhulu baba. Ngike ngaletha ubufakazi ensukwini wangiphendula. Ngaphinde ngaletha obunye futhi ngokulandela eduze. Ngiyaxolisa baba mengone kakhulu. Ngicela abantu ungithethelele. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba umpostoli, ngibingelela nomama, ngibingelela abazalwane ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Ngicela ukudlulisa ukuxolisa okukhulu phambi kukaBaba uNkulunkulu naphambi kwakho baba naphambi kwabazalwane. Ngo-2024 kwenzeka iphutha ngafaka i-emoji. Umzalwane oyedwa wangitshela ukuthi kune-emoji, ngayixolisa kuyena ngayikhipha. Kwathi kulo nyaka ngoJanuwari yaphinde yafakeka futhi enye i-emoji. Akekho umzalwane owangibona, ngayikhipha mina. Kodwa enhlizweni yami kuyavuka ukuthi uNkulunkulu wabona, noma mina ngithi angibonwanga muntu. Kakhulu kakhulu baba, okunye ukuxolisa mangilalele iy'nkonzo ngiba bhizi nemisebenzi yami, lokho okuyisono phambi kukaNkulunkulu. Okunye futhi ukuxolisa kwami baba phambi kweNkosi uJesu, ubaba ubekhuluma ngokungafakazi kwabazalwane. Nkosi yami, kunezwi elikhulumile enhlizweni yami, Nkosi yami, ngathinteka elithi uma ngingaxolisi ukuthi nginesono, ingoba ngingcono yini? Ngoba ubufakazi angibutholi ngeNkosi Jesu. Yingoba ngingcono yini? Yingoba ngingenasono yini? Cela ukuthatha leli thuba lokuxolisa phambi kukaBaba uNkulunkulu, xolise phambi kweNkosi uJesu, xolise nakuwe baba. Cela ukuba bangixolele. Ngonile kakhulu ngokungathuli ubufakazi. Ngonile kakhulu ngokungenzi izinto okufanele ngabe angizenzi, mina ngazenza. Cela uNkulunkulu angithethelele onke amaphutha ami, ngiqhubeke ube umzalwane ozozigcina engenabala, engasoleki phambi kukaNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi baba. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu baba, ngiyabonga ngokuxolelwa ngephutha lama-emoji. Ngiyabonga kakhulu, ngiyathuba kakhulu baba. Ngicela ukuxolisa ukuthi baba, kahle kahle bekumele ngibe umuntu ozohlanganisa ukuxolisa kwami, ngoba kuwuxolisa okubili mayelana nenkonzo, nokulalela inkonzo ungahleli phansi ungasothile. Ngiyaxolisa kakhulu baba, uNkulunkulu baba.
Nami bengomunye babo belalela inkonzo ebenesiyaluyalo ngenxa yokuba busy kakhulu. Mangisekhishini ngibhizi, thola ukuthi sengiyayivula inkonzo ngiyayilalela. Sekushaya isikhathi sokuguqa, sefuneka ngiguqe ngithathe ngihambe ngiyoguqa mhlambe ekamerweni ngiphinde ngibuye ngiyilalele, noma kuthiwa ngiyothula iwashingi baba, ngithole ukuthi ngiyibeke endlebeni ngiyalalela. Lokhu beku-wrong, kodwa khona usuku baba wakhuluma ngalo intshumayelo yangomhla ka-25 February. Angiyilalelanga ngomhla ka-25, ngaze ngayilalela ngomhla ka-26. uNkulunkulu wayithinta inhliziyo yami noma bengakezwa ukuthi ngithanda kuza ukuthi nje manje bobufakazi babazalwane ukuthi uNkulunkulu akayifuni lento ukuthi silalela inkonzo siyaluza. Ngathinteka kakhulu baba mangabe esekhuleka kuleyo nkonzo leyo. Ngangikade impela ngiwasha izitsha ngiyibhizi ngiyilalele. Kushaye isikhathi sokuthiwa useyakhuleka usevala inkonzo. Useyasho ubaba emkhulekweni uthi uNkulunkulu baba akabusise laba abekade behleli bengayiwashi izitsha bezothile, ababusise abalalela inkonzo behleli bezothile belalele bangayaluza bangayiwashi izitsha. Baba uNkulunkulu baba wayekhuluma nami ngalolu suku. Kwakuyisikhathi kwakumele ngiphenduke ngaso ngicela uxolo ngoba lento eyenzeka exactly lento wakhuleka exactly umkhuleko entweni engangiyenze yayiyiphutha. Ngizozithoba nami baba kakhulu ngicela uxolo kulesi simo lesi ebengisenza. Ngiyacela uxolo baba ngoba kahle shuthi leya nkonzo uNkulunkulu wayekhuluma nami ngoba lento sengiyenzile isikhathi eside. Mangasitholi isikhathi sokuhlala phansi ngizoyilalela nje khona ngiyibhizi ngenza lokhu engisuke ngikwenza. Kube kuyicala kodwa umkhuleko wawukhuleka baba kuleya nkonzo ngomhla ka-25 February. Wathi uNkulunkulu baba akabusise laba abazothileyo bahlala bayilalela inkonzo bangawashi izitsha bangayenzani. Ngaleso sikhathi mina bengiwasha izitsha. Ngicela uxolo uNkulunkulu baba, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi baba, uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela ubaba nabazalwane bonke abasekhaya lezwe. Baba, ngithanda ukuxolisa kakhulu kulo nyaka odlule ngafaka i-emoji egruphini. Ngazitshela ukuthi ngoba ngisheshe ngayikhipha nakhona ngasiza omunye umzalwane egruphini athi ngifake i-emoji ngoba ngangilalela inkonzo kanti ngizozumeka. Kusho ukuthi kwapreseka-ke efonini ngephutha. Ngiyaxolisa kakhulu baba, ngiyacela uNkulunkulu baba angithethelele. Okunye futhi baba ukuthi ngilalela inkonzo ngiyibhizi ngoba mhlampe ngenza umsebenzi wasendlini ngiyapheka. Ngitshela ukuthi futhi ngoba ngisuke ngiyifaka esipikheni ngiyezwa la ngikhona kanti ku-wrong phambi kwamehlo kaNkulunkulu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngekhaya lezwe ngoba kuningi esikufundayo. Umuntu uyawenza amaphutha angazi ukuthi loko kusuke ku-wrong phambi kwamehlo kaNkulunkulu. Siyabonga kakhulu baba, uJesu Kristu inkosi. Ngiyaxolisa kakhulu kuNkulunkulu baba nakubaba uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba nangumama, uMama Sibande. Baba nami ngizoxolisa kwembule ngoLwesithathu nami ukuthi kumele ngixolise ngoba bengizwa abazane bexolisa ngikhohlwa wenzenjani kwambuleka ukuthi nami fanele ngixolise. Ngafaka i-emoji ngisanda ukufika wakhona umzalwane ongitshelayo ngalikhipha ebephinde lo engene nanokufoneleka ubaba efonele nge-voice note. Ngiyaxolisa kakhulu ngama-emoji ngakho konke ngiyaxolisa nanenkonzo ekufika umuntu ngiyayimisa. Mhlambe noma kade sithi siyayilalela bexoxa abantu ngivele ngiyimise bese ngiyilalela ebusuku. Konke lokho ngiyaxolisa kakhulu baba, ngiyazithoba ngithi uJesu Kristu uyinkosi. uYesu Kristu inkosi baba. Ngiyabulisa egameni likaYesu kuwe baba nakumama egameni likaYesu.
Ndisiva ndinetyala baba lokungawugqithisi ubufakazi egameni likaYesu, ngokungathi uNkulunkulu ayikho into andenzela yona egameni likaYesu. Kuthe mhla ndivume izono, ndithe ndilele ndabona isibonakaliso ngathi singabazalwane siyahlamba, ngulowo nalowo uyahlamba kwishawa yakhe, akekho onake omnye umntu. Sibhizi siyahlamba. Isimangaliso sokuthi eyami ishawa ibiphakeme, ibiphezulu. Kuthi mandifuna ukuyilungisa, ndifuna ukuyi-adjasta, kukhona isandla ebesivele sifike singi-adjastele yona. Ndihlambe ndithi ndiyabona, hayi bo, mase ndifuna futhi ukuthi ishaye kwelinye icala, kube khona isandla futhi endivele ndibone sesindilungisela ishawa. Amanzi ebemnandi ngendlela emangalisayo. Yabo, ngihlamba ngamanzi abandayo kodwa emnandi, kumnandi ukuhlamba egameni likaYesu. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga uNkulunkulu ngenkonzo yokuvuma izono. Ngiyambonga Baba. uNkulunkulu akugcine Baba, akubiyele egameni likaJesu, akuphe amandla, akuphe isibindi, njalo njalo, ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Ngiyaxolisa futhi Baba ukuthi nami ngomunye obelalela inkonzo ebhizi. Unembeza wami wanilahla ngexesha ubusisa abantu bebelalela inkonzo behleli phansi. Ndazibheka mina ukuthi hayi, mina kade nipheka ndiyaluza, ndibuye ngihlale ndibuye ngisukume. Ndafila guilty ngendlela emangalisayo. Ngiyaxolisa kakhulu kubawo wethu osezulwini egameni likaJesu. Ngiyaxolisa nakuwe Baba egameni likaJesu. uNkulunkulu ngiyacela kakhulu angithethelele leso sono egameni likaJesu. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kakhulu kubaba umpostoli, kumama ekhaya lezwi, entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Ngithanda ukuxolisa kakhulu Baba, uNkulunkulu angithethelele, nobaba futhi angithethelele ngokubhanqa ubufakazi, ngiphinde ngibhanqe nokuthi ngixolise. Ngiyaxolisa kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi Baba. Kunye ngikuxolisayo kakhulu, esengikhohlwa la ngenhla ukuthi ngixolise ngawo ukulalela iy'nkonzo ububhizi ngokunye. Ngezwa abazalwane bekhuluma la bebekufakaza ukuthi uNkulunkulu akekuthanda umelene nalokho, ngoba usey'nkonzweni phambi kaNkulunkulu. Ngiyaxolisa kakhulu nakuye ubaba uNkulunkulu ukuthi angithethelele. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngiyabingelela baba uNsibande nomama uNsibande. Ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova. Ngiyabonelelwa nasekhaya lezwi. Baba, nami ngomunye owonile ngisoni. Ngiyavuma phambi kobuso bukaNkulunkulu. Ngangingazi ngafaka i-emoji nami ngaxolisa kuwe Baba, kepha ngangixolisa egrupini kubazalwane. Ngibangcolisile abazalwane, ngangaxolisa kubo. Ngiyaxolisa kakhulu, ngiyacela Nkosi yami uNkulunkulu angithethelele, nani bazalwane ngicela intethelelo. Nakuwe baba nomama ngiyacela intethelelo. Ngingomunye futhi nami ondlulwe yinkonzo wangayilalela. Ngiyacela nje Nkosi yami ukuthi uNkulunkulu angixolele kakhulu. Ngiyisoni, ngonile phambi kobuso bukaNkulunkulu, ngone kakhulu ngoba ngisekhaya lezwi nje, fanele ngondliwe yizwi. Manje mase kukhona mina
engingakulaleli sengonile kakhulu. Ngiyaxolisa kakhulu baba, ngiyaxolisa Nkosi yami, ngiyacela Nkosi yami uNkulunkulu angithethelele kakhulu ukona kwami. Ngiyaxolisa kakhulu baba, ngiyaxolisa kakhulu egameni likaJesu, Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela baMsibande noMamsibande, asekhaya lezwi, amagruphu onke. Ngiyabingelela uGroup 11. Ngicela ukuxolisa baMsibande, nguye onephutha nami ngingakayazi ifoni, ngisanda kuyiphatha, ngisanda kungena nasegruphini, ngabona imeseji yomzalwane ebethi ngicela ngikhiphe i-emoji, ngingakazi nokuthi sekungena i-emoji, ngingazi lutho ngokuthi ifoni ngangingakayazi. Ngaphendula ngaxolisa bazalwane, basho ukuthi angikwazi nokuyikhipha, ngalinda kwaze kwafika ingane ntambama yangikhiphela. Ngiyabonga nje ukuthi baMsibande akabonanga, kodwa uNkulunkulu wabona. Ngicela ukuxolisa kakhulu kuleyo ndawo, ngiyaxolisa kakhulu. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Baba, ngicela ukuxolisa kakhulu. Izolo ngilale umoya wami nje ubuhlungu, ngiphoxekile ngenxa yesenzo sami engisenzile. Baba, ngibonile ungisendelile ukuthi ngisenda ama-VN angaphezulu kwesikhathi esibekiwe esiwu-3 minutes. Ngiyaxolisa kakhulu baba. Ngicela uNkulunkulu baba angithethelele, nenkosi uJesu ingithethelele, umoya oyingcwele angithethelele. Ngoba into ohlala uyikhuluma njalo ukuthi aseqi ngaphezulu kuka-3 minutes. Ngathi uma ngithumela i-VN kwadlula isikhathi, kwafika ukuthi kimi khona engingazange ngikusho. Ngase ngibuyele emuva ngenze enye i-VN, ngadilitha le yokuqala ngoba kimi kuvela i-VN eyodwa. Ngiyabona kubaba avela amabili. Ngayitshela ukuthi hhayi, vele mhlawumbe ubaba akakayifundi, ngayidilitha le yokuqala. Kanti sengisenda semabili. Mangibheka impela isikhathi seqile ku-3 minutes seqe impela, saze sadlula cishe u-5 minutes namasekhende. Ngiyaxolisa kakhulu baba, futhi ngiyaqonda ukuthi awukwazi ukuwalalela ngenxa yokuthi eqile esikhathini esibekiwe. Ngiyacela uNkulunkulu angithethelele, ngiyacela baba ukuthi ungithethelele. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela baMsibande, noMamsibande, bazalwane ekhaya lezwi, Dabeni likaJehova siyabonelela. Nami baba sengithi angidlulise isixoliso, hhayi ukuthi nami ngingcono. Nami sengone kakhulu. Ama-emoji cabanga ukuthi asezathi makazi kade ngilalela ubufakazi nangentshumayelo, ngathi ngiyabeka kwakusekuseni nje, kwavele kwathinteka ama-emoji aze alandelana abe mabili. Ngiyaxolisa baba, ngaphinde futhi ngiba bhizi kakhulu uma ngabe ngilalele iy'nkonzo. Mhlawumbe ngiyapheka ekhishini, ngiyawasha, konke lokho nje kanti ngenza iphutha. Nalama-emoji baba ngangicabanga ukuthi ngoba awabonakalanga, angibonanga muntu, kanti uNkulunkulu uyangibona. Ngiyaxolisa kakhulu baba. Nokunye baba ukuthi ngathi ngalalela yona inkonzo futhi vele kwathinteka lapha kwafoneleka lapha egruphini. Ngicela ubaba uNkulunkulu angithethelele, baMsibande ngithethelele, abazalwane ekhaya lezwi nasentabeni kaJehova ngithethelele. uJesu Kristu inkosi. Amen.
uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyaxolisa ngathumela ngolesihlanu kungamele ukuthi ngithumele. Nkosi yami baba, ngiyaxolisa kakhulu nje, ngiyazilahla, ngiyathobeka. Ngonile baba, ngenze kungamele ukuthi ngikwenze. Ngathumela baba kulesihlanu kungamele ukuthi ngithumele. Kona umyalezo wawusuthunyeliwe ukuthi asithumele lutho, mina nganganaka, ngangawulalela ngoba nganginakho lokho ukuthi vele umyalezo wasemqoka usuke usho ukuthi siyagcina ngolesine ukuthumela. Kusho ukuthi ubaba wangibhalela, nami ngase ngiyamphendula ngolesihlanu kungamele ukuthi ngiphendule. Ngenziwa unganaki, ngiyakhumbula ukuthi ngamphendula ngikwi-call, sengiyamphendula nganganakile. Senginalokhu ukuthi kuba ngawulalela umyalezo osemqoka, kusho ukuthi ngaba ngizange ngize ngiphendule, mhlawumbe ngaba ngiphendulanga nje. Baba, ngiyaxolisa, ngiyacela ukuthi noba uNkulunkulu angixolele. Ngenziwa nje ukunganaki, ngiyaxolisa baba, ngiyathobeka, ngiyaxolisa. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba, umama, abazalwane ekhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa baba, ngiyathobeka kulesi sikhathi. Ngiletha ukuxolisa kwami, ngicela intethelelo kuNkulunkulu Baba, ngicela intethelelo kubaba. Last year kwenzeka ukuthi uma ngipressa kukhona omunye umzalwane owayefake i-emoji, ngifuna ukumsendela imeseji ngimazisa ukuthi kune-emoji engenile ngephutha ngenamba yakhe ekhaya lezwi. Ngathi mangipressa kwase kuvela nakimi ukuthi ngifaka i-emoji ngokwenza kanjalo ngayikhipha. Yayingakafinyeleli-ke ekuthenini ivele ngoba nedatha ngangakalivuli, ngangisafuna ukusendela umzalwane. Ngicela intethelelo enkulu ukuthi ngayifaki i-emoji ngaleyo ndlela. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu ubaba ngithethelele, nokuthi-ke bekuke kwenzeke kwesinye isikhathi ngilalele inkonzo, kwesinye isikhathi ngizwe intshumayelo kunesono engisizwayo ukuthi lokhu kuyisono, bese ngithola ukuthi nginebhuku ngibhale, ngibone ukuthi ngizoze ngisikhohlwe. Kwesinye isikhathi ngithola ukuthi kukhona okunye engikwenzayo. Kuke kwenzeke nakimi lokho. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu angithethelele kakhulu. Ngiyazibona ukuthi ngonile, sekuyavuka nje kakhulu ngilokhu ngizwa abazalwane befakaza, becela intethelelo. Ngiyacela uNkulunkulu angithethelele ngaleso sono. Ngiyabonga baba. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi.